20 Minute isiZulu presents. Sawubona bhuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Sifundane namhlanje? Ukudla. Wo, namhlanje sikhuluma ngokudla. Ungangitshela ukuthi ngubani igama elisho ubisi ngesiNgisi? Ubisi. Elisho amanzi? Amanzi. Elisho isinkwa? Isinkwa. Bhuti, lithini igama elisho izithelo ngesiNgisi? Izithelo. Kulungile, kuzwakala kulula lokho. Manje ake sibone ukuthi ukhumbulani kuloku esikufundile. Ngakho-ke ubisi ngesiNgisi u-milk. Wona amanzi yi-water. Isinkwa ngesiNgisi yi-bread. Zona-ke izithelo ama-fruits. Manje-ke seningawasebenzisa la magama ukwakha imisho. Usale kahle bhuti. Sizokubona ngesikhathi esizayo. Bye.